Yes. Namhlanje umhla kabani 28 April baba. 28 April baba. Le ndoda iyona le ndoda elethelwayo. Isiqede lesa sitambu akhumula lo 10 kg lo 2 kg njalo oveze nini bekulesine. Ya. Bekulesine manje mhla ka26. Isiqedile ke bandla nayi iyayibuka ayengathi yini inhlane aqede lo. Kusasa-ke kuyasuka lokho mhla kabani mhla ka29. 29 kusewona April. Ngiyawugaxa ngizobe ngubekile la u12,5 wami wempuphu bese ngiyaqhubeka ngiyadayisa kodwa ngizoke ngidayise mina edrobheni kusasa ngoba ilanga liyashisa ya ngizobe ngidayisa bandla amajuice yafuna ngigijime ngamajuice bese ntambama-ke ihlale ehlomo u12,5 wami ukuze ngikwazi ukuthi ngibuye namasi yabona kuzongiphusha-ke ngizoluke ngisho ukuthi impuphu yami ngifuna abantu bangene lana bake bangene endlini yami bafake opowder ophoyizeni empuphwini yabona ngizozama ukuthi ngishiye ngiyibophile angizoyibopha ngiyishuthe futhi uma ngibuya ngiyishuthe kubonakala uma kukhona othintile ngiyabona bafake opowder ngithi mase ngiyipheka le mpuphu ngiyezwa ukuthi hayi yabona engathi kuba ushephisa yabo ingaphekeki kahle yabona abantu abangene ngingedwa la ekhaya bese ngafelwa abazali yabona akekho nje umuntu ngihamba ngiyakhiya uma ngihamba akekho umuntu ongangena ngingekho endlini nakho nasegcekeni njengoba ngingasalungisi kwakheka indlela yabo kunabantu abanyonyobayo ngiyazi ngike ngaqekezeleka bake bangigqekezela so bayanyonyoba nje indlela kusho ukuthi bayaphazamiseka babona ngikhona sengihlale ngivalile ngenzela ukuthi bayitshela ukuthi angikho khona ngizobabhadama so-ke ngiyayithenga kusasa mhla kabani mhla ka29 April ngiyawuthenga lo 12,5 wempuphu yebo ukuze ngibuye namasi umathambo kanje yabona inyama yenkomo iyabiza ngangithenga amathambo angironga awadlula ko20 rand amathambo yabona inyama emnandi le nyama yenkomo iyabiza yebo nevosi kwesinye isikhathi ngibuye nevosi ngizakhela ipapa lami yabona kuzosuka izongintunja izongiqhuba-ke kulokhu yabona ngiqhubeka ngidayise ngizofaka namaqanda kulokhu uma ngidayisa abhoyiliwe ukuze ngibuye ngithole nemayonesi ntambama kuyenzeka ngithole umayonesi uma bengawathenganga kanjalo bese ngiwafaka imayonesi ngifake lamaqanda amabhoyiliwe ngidle kanjalo ngoba ngiwathanda vele abhoyiliwe ewodwa ingakho nje bengawadayisa so-ke ngicela ukuthi kubhekeke impuphu yami lana impuphu yami nje ingathinteki ngizoyishutha mina ngizama ukuthi ngiyishuthe mangihamba kubonakala uma khona othintile ngoba ila ngihlina khona-ke mina kuzuba nje mnandi ufokofu ngizowuzwa la ufokofu uma kuzothinteka iy'mpuphu zami la ufokofu singajwayelani kabi kuzoba khona lokho le ndoda elethelwayo ayinanhliziyo impuphu yami ingathinteki okay asibonane kusasa-ke mhla ka29 sengithenga le mpuphu yami okay bye nice takenulant nakho-ke hayi namhlanje angikwazi kwakwenza ngisewona u28 yabona kunegundane nje elibelesele lana ngikwazi kwakwenzani isitakhile ifrizile bandla ngabe ngifaka amadolo amaningi yabona ngiyisula nyana uyabona ngabe ngifaka amadolo amaningi so angidlulisi kuleyo ndawo ngoba nginabo abathanda amavidiyo ami lana ngingabaphoqi no lesitamu ngisithenge mhla kabani mhla ka2024 beku24 ngithenge le 2 kg wesitamu ngakhumula kade ngibuya kaBox Mall sure beku24 kuyona le nyanga April sewu28 ke namhlanje kusasa-ke ngibuya nempuphu bandla ukuze u29 kusasa ngizobuya no12,5 ugaga uzungiphushe inyanga yonke wabona yebo nakho-ke phela okunye-ke futhi angishayi i-content njengalabo ngayidaselelani igriza hhayi ngishaya i-content njengalabo yebo-ke hhayi sobonana u29 kusasa sobonana kusasa i29 baba danke ngiyabonga ngishaya ividiyo ithandwe phela mina ngishaya ividiyo ibe ne-like waba ngishaya ividiyo ibe ne-like wangithola ngani i-hairstyle yami baba ngilungisa kuphela baba 2025 wami baba 2025 baba 2025 uzwa mina okay right sobonana sasa athi semorini baba semorini.